So lana njengoba umile lana usuka umeleni umuntu omdala. Awubona ngizimele nje lana ekhoneni ukuthi nami ngizothola okuncane ngoba vele angisakwazi ukusebenza. Angibona ngithi ngizosebenza kanjani ngaboni. Ngiphe i2.5 ngathi uhambe uye esibhedlela bayokucheck ama doctor. Wasi okay mama ngizoya. Ebusuku bakhona ngibone eTavern uphuza leyo imali yami leyo ngikuphe yona. Ha mina. Notshwala? Hayi cha. Uphuza kanjani utshwala ngawuboni? Hayi mama musu kungisukela. Mawumbhekisisa grand lo mama umboni at all. Ngimbona kanjani? Ngichazele nje ngathi amehla ami amosheke emayini ngisho. Ave kuyisono yazi ibhuti wami siyakuzwela. Koyi ngomuphi unyaka nkabi yami? Hey mkhulu yazi ngimdala kabi mase ngibuka konje kunini. Ha kodwa ngifelani mina. Wena mfowethu uyabona la eshoyini abantu abayenza njengawe siyabalayita uyabo. Yeah, siyabalayita bona kahle kahle ukuthi beyenza into eright. Ngoba manje baqola abantu imali zabo yabo. Angithi wena uboni yathami. Hayi akusiyinkinga leyo. Vele uma ungabona akusiyingxaki futhi. Wow! Wena hanhlanhla wawukhuthuza abantu. Ngiyaxolisa mama. Ujatshelete abantu. Hayi ngiyaxolisa bengaqondile ukwenza kanjalo. Bobo uqonda ukwenzani futhi? Ngiyaxolisa mama. Yazi angifuni ukuyifaka inkingi ngiyaxolisa mama. Manje ubonke mama.